Kwabasekorinte bokuqala isahluko sokuqala soqala ufunda evesini lokuqala. uPawulu obizwe ngentando kaNkulunkulu kuba abe ngumpostoli kaJesu Kristu nosostene womzalwane kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte, kubo abangcweliswe kuKristu Jesu, ababiziweyo abangcwele, kanye nabo bonke abakhuleka egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ezindaweni zonke, eyabo neyethu. Makube kini umusa nokuthula okuvela uNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani ngenxa yomusa kaNkulunkulu eniwuphiweyo kuKristu Jesu, ukuthi ezintweni zonke nicetshisiwe kuye, ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Njengalokho ubufakazi ngoKristu baqiniswa kini, ukuze ningasilwa nasinye isiphiwo somusa, nisahlalele ukwambulwa kweNkosi yethu uJesu Kristu. Yena uyakuqinisa nani kuze kube sekupheleni. Ningabi nacala ngosuku lweNkosi yethu uJesu Kristu. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu iNkosi yethu. Kepha ngiyakuncenga, bazalwane, ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ukuba nikhulume ezwi linye nonke. Kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu, kodwa nipheleliswe emqondweni munye nasekuboneni kunye. Ngokuba ngitsheliwe ngani bazalwane bami ngabendlu kaKlowe ukuthi kukhona ukuphikisana phakathi kwenu. Ngisho lokhu ukuthi yilo nalowo kini uthi, mina ngingoPawula, mina ngingo-Apholo, mina ngingoKefase, mina ngingoKristu. UKristu wahlukanisiwe yini? uPawulu wabethelwa esiphambanweni ngenxa yenu na? Nabhaphathizwa egameni likaPawulu na? Ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngingabhaphathizanga muntu kini kuphela, oKristu noGayo. Funa kube khona othi ngabhaphathizwa egameni lami, kodwa ngabhaphathizwa ngabendlu kaStefane. Ngaphandle kwalokho angazi ukuba ngabhaphathisa omunye. Ngokuba uKristu kangithumanga ukuba ngibhaphathise, kepha ukuba ngishumayele ivangeli, kungabi ngokuhlakanipha kwamazwi. Funa isiphambano sikaKristu senziwe ize. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula, kepha kithina esisindisiweyo lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Siphi isazi na? Uphi umbhali na? Uphi umphikisi walesi sikhathi na? uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na? Ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo, kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo. Ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha, kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kubaJuda, ubuwula kubo abezizwe. Kepha kubo ababiziweyo, abaJuda namaGreki, sishumayela uKristu, amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Ngokuba ubuwula bukaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu, nobuthakathaka bukaNkulunkulu bunamandla kunabantu. Ngokuba bhekani ukubizwa kwenu, bazalwane. Kababaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama, kababaningi abanamandla, kababaningi abayizikhulu, kodwa izinto zobubula zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise abahlakaniphileyo, nezinto ezibuthakathaka zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise izinto ezinamandla, nezinto eziphansi zezwe nezinto ezidelelwayo
uNkulunkulu wazikhetha nezinto ezingekho ukuba achithe ezikhono ukuze kungabikho inyama ezibongayo phambi kwaNkulunkulu, kepha ngaye nekuJesu Kristu owenzelwe thina ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu nokulunga kanye nokungcweliswa nokuhlengwa, ukuze kuthi njengokulotshiweyo, ozibongayo akazibonge eNkosini. Kwabasekorinte bokuqala isahluko sesibili soqala ukufunda evesini lokuqala. Nami bazalwane, ekufikeni kwami kini angifikanga nobungcweti bokukhuluma nokuhlakanipha, ngimemezele kini ubufakazi bukaNkulunkulu, ngokuba nganquma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu, lo wabethelwa esiphambanweni. Mina ngangikini ngobuthakathaka nangokwesaba nangokuthuthumela okukhulu. Nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubangwa ngamazwi okuhlakanipha ahungayo, kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla, ukuze ukukholwa kwenu kungemi ngokuhlakanipha kwabantu, kume ngamandla kaNkulunkulu. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo, ukuhlakanipha kambe okungesikho okwalesi sikhathi nokwababusi balesi sikhathi ababhubhayo, kodwa sikhuluma ukuhlakanipha kwaNkulunkulu emfihlakalweni efihliweyo uNkulunkulu, ukumisela ngaphambili kube yinkazimulo yethu kusukela kwaphakade, okungaziwa namunye wababusi balesi sikhathi, ngokuba uma bebekwazi babengayikuyibethela esiphambanweni iNkosi yenkazimulo. Kepha kunjengokuba kulotshiwe ukuthi, lokho iso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga, okungavelanga enhliziyweni yamuntu, uNkulunkulu akulungisela abamthandayo, ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo, nokujululeyo kukaNkulunkulu. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu, uma kungesiye umoya womuntu okuye na? Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akaziwa muntu, kuphela ngumoya kaNkulunkulu. Kepha thina asamukelanga umoya wezwe, kodwa umoya ovela kuNkulunkulu, ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa, esikhuluma ngakho futhi kungangamazwi okufundisa ngokuhlakanipha kwabantu, kodwa ukufundisa ngomoya, sichaza okomoya ngokomoya. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu, ngokuba kungubuwula kuye, angeke uqonde, ngokuba kubonisiswa ngokomoya, kepha ongowomoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu, ngokuba ngubani owake wazi umqondo weNkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu. Kwabasekorinte bokuqala isahluko sesithathu soqala ufunda evesini lokuqala. Nami-ke bazalwane, bengingenakukhuluma kini njengokwabomoya, kepha njengokwabenyama, njengokwabayizingane kuKristu. Nganiphuzisa ubisi, anganipha ukudla okuqinileyo, ngokuba beningakaqini, yebo, nakalokhu anikaqini, ngokuba niseyibo abenyama, ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana, anisibo abenyama, anihambisi okwabantu na? Ngokuba nxa omunye ethi mina ngingokaPawulu, omunye mina ngingoka-Apholo, anisibo abenyama na? Pho uyini u-Apholo? Uyini uPawulu na? Bayizikhonzi enakholwa ngazo,
kwaba yilowo nalowo njengokupha kwenkosi. Mina ngatshala, u-Apollo wanisela, kepha uNkulunkulu wakhulisa. Njalo-ke notshalayo kalutho, noniselayo kalutho, kodwa uNkulunkulu okhulisayo. Otshalayo noniselayo bakunye, kepha yilowo nalowo uyakwamukeliswa okwakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. Ngokuba thina siyizisebenzi kanye noNkulunkulu, nina niyinsimu kaNkulunkulu, niyisakhiwo sikaNkulunkulu. Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo, njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso. Kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakhe kanjani phezu kwaso, ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo, esinguJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala, ngokuba usuku luyakuwudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Uma umsebenzi womuntu owakhileyo kuso umi, uyakwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Anazi yini ukuthi niyithempeli kaNkulunkulu, nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuchitha yena, ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele. Niyilo-ke nina. Makungabikho ozikhohlisayo. Uma umuntu ephakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi, akabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Ngokuba ukuhlakanipha kwalelizwe kungubuwula kuNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, ubamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo, nokuthi iNkosi iyazazi izizindlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Ngakho-ke akungabikho ozibonga ngabantu, ngokuba konke kungokwenu, noma uPawulu noma u-Apolo noma uKhefasi noma izwe noma ukuphila noma ukufa noma ukukhona noma okuzakuba khona, konke kungokwenu. Nina-ke ningabakaKristu, uKristu ungokaNkulunkulu.